Sanibonani babukeli be-One Show Phakama. Namhlanje siniphathele eqhaweleni Inkosi Yamagcokama. Dlulisa ukuyibongela nokuyibongisa njengoba nje othenga i-Land Rover. Noma kuyisandla sesibili uthembisile-ke kodwa ukuthi uzobuya athenge isandla sokuqala. Okusho ukuthi-ke leyo muntu uzobe seyikhipha egaraji kuba iyobe intsha. Nabo ubufakazi nje eyithenga le moto yakhe Inkosi Yamagcokama. Ngokubuka kwakho mbukeli wethu, ngabe uthini nje wena umbono wakho ngesenzo seNkosi Yamagcokama? Siyakucela nje ushiye umbono wakho kwi-comment section, ungakhohlwa ukulike nokusubscribe. Siyabonga.